Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsibando kubingelelayo Ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa ngesikhathi akasipha sona nangosuku lokuqala lweviki, noma ke ngokusemthethweni uyisonto usuku lokuqala lweviki ngokwezwi, kodwa ke sesajwayela ukuthi umsombuluko iMonday. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bese nginikhumbule ekhaya lezwi, kodwa ngiyazi nina ningikhumbule ngoba vele nayizolo besindawonye enkonzweni yangesonto. Bazalwane, ngithanda ukuthi ngigcizelele ukuthi inamba u064 ngeke sisawusebenzisa ngaphandle masiphoqwa isimo, ngoba sengiwu-allocatele ama-video ka-YouTube. So ngiyacela abazalwane bayeke ukuthumela ku064, bathumele ku063. U063 esesixoxa ngaye manje sisebenzisa yena. Ifoni ebiwubhopopo ayisekho, sekukhona ifoni e-right ezowenza umsebenzi obuwenziwa ile ka064. Ngenxa yokuthi le ka064 inecamera e-right ekhipha izithombe ezinhle, sisebenzisa yona manje uku-uploada ama-video. Nayo le ka-WhatsApp u063 sesiwufaka efonini e-right elungele ukuthwala uWhatsApp. So ngiyacela nje abazalwane babekezele, balalele, ngoba ukulalela kuhle kunemhlatshelo. Usho njalo uNkulunkulu ekhuluma noSawuli, ukulalela kuhle, ukungalaleli kufana nesono sokubhula. Ayike asidlule lapho, siqhubeka nenkonzo yethu lapho sicacisa khona ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu namandla anikezwe leli gama. Angithi vele phela sisemkhosini, umkhosi esikuwona sikhulekela lona leli gama elicindezelwayo, sikhulekela lona leli gama eliphiwa abantu manje sekuthiwa lingela abantu kanti lingela sezulwini. Sikhulekela lona leli gama osekunabantu abacindezelwayo ngenxa yalo. Sikhulekela lona leli gama ukuthi aligcwale umhlaba wonke. Yazi lizogcwala futhi, hayi lizogcwala, ngeke ulenze lutho, hayi ngeke usalenza lutho. Ngeke ulenze lutho. Jesu Kristu inkosi. Sisosukwini lesihlanu luka 6, ngiyaxolisa ngisele emuva, kusho ukuthi ngiyawuthanda lo mkhosi uqhubeke. Sisosukwini leka 6 ngokudinwa inkosi, usuku lokugcina kusasa, soze sikubone ukuya eswini ngolesithathu ekuseni. Sikhulekela laba abazalwane abahlukumezekayo ngoba bethu uJesu Kristu inkosi. Sikhulekela laba abazalwane abahlukumezekayo ngoba besekhaya lezwi emabandleni abakuwona. Sikhulekela nathi uqobo lwethu njengamalunga asekhaya lezwi namalunga asentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Sicela iprotection kuNkulunkulu. Hayi uNkulunkulu wethu futhi akahluleki. Hayi protection yakhe sinayo. Siyacela nje ngoba phela kumnandi ukucela kuBaba. Uyazi kumnandi ukucela kuBaba. Sicele siphinde simbonge. Ngiyacela ukuthi kusasa osukwini lokugcina singene enkonzweni yokumbonga, simbongeke manje ukuthi usiphendulile. Lisho njalo izwi lenkosi lapha yakwaBaseFilipi, Philip chapter 4 uverse 5. Uthi ukubekezela kwenu akwaziwe ngabantu bonke, inkosi iseduze. Verse 6, ningakhathazeki ngalutho, kepha kukho konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa. So isicelo sethu lesi engikhuluma ngaso manje sesiyaziwa uNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa, bese lithi kanye nokubonga. So ke this time around kusho ukuthi sizobonga ke manje kusasa ngokugcinwa inkosi, usuku lokubonga ukuthi uNkulunkulu sesiphendulile. Hayi ngoba sesiphendulile, sinaso leso sibindi
isho njalo incwadi kaJohn chapter 1 John chapter 5 verse 14. John wokuqala chapter 5 verse 4 uthi yilesi isibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa. Uma sazi ukuthi uyasizwa noma sicelane siyazi ukuthi sinakho esikucelileyo esicele kuye. So nje singakhathazeki, hayi singakhathazeki, baphephile laba bafowethu, hayi baphephile, sesicelile, siyazi thina masicelile uyasizwa. Sinesibindi, ngimphinde verse 14 and 15. uJohn wokuqala isahluko sesihlanu verse 14 no 15. Yilesi isibindi esinaso kuye sokuthi uma sicela utho ngokwentando yakhe uyasizwa. Uma sazi ukuthi uyasizwa noma sicelane siyazi ukuthi sinakho esicelileyo esicele kuye. Hayi sinakho bazalwane. Ayike nokho ake ngiguqe sikhuleke, asikakakhuleki, bekuyi-introduction nje. Ngiyacela siguqe ngikhuleke. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu nomusa, siyathobeka nangawo lo mzuzu, siyabonga uthando sithanda ngalo. Siyabonga kakhulu Nkosi ngoba njengoba sizokhuleka sibonga kusase ngoba usuconfirmile ukuthi kunjengokucela kwethu. Siyabonga kakhulu, siyakudumisa. uNkulunkulu wethu singayaphi masisuka kuwena ngoba onke amazwi okuphila akuwe. Singayaphi masisuka kuwena ngoba yonke imikhuleko esiyikhulekayo uyayiphendula. Eminye ibukeka inzima ilikhuni kodwa ngawe Nkosi iba nguyebo ibe nguamen leyo mkhuleko. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Siletha abafowethu nodade wethu abahlukumezekayo emabandleni ngenxa yokuba sekhaya lezwi nangenxa yokuphatha leli igama lakho. Ushilo-ke Nkosi ezweni lakho wathi abaprofeti abasandulelayo bahlukumezeka ngenxa yaleli gama, nathi futhi sizohlukumezeka. Sikulindele lokho ngoba singena ezulwini ngeinhlupheko. Baduduzwa kanjalo abafundi, nathi uyasiduduza Nkosi. Siyabonga ngoba inhlupheko zesikhathi samanje azinakulinganiswa nenkazimulo yokwambulwa kuthina. Roma 8 verse 18 ayisoze zilinganiswe. Ngakho siyakubonga uNkulunkulu wethu ngale nkazimulo oyifihlile kithina. Le nkazimulo esiyithwele ngezitsha zebumba, le nkazimulo esiyithwele ngalo mzimba ofayo ngoba ngosuku yokwambulwa ngayo kuyomangala abaningi. Udumo silinikeza wena. Siyabonga uJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ayikhona le nkazimulo ezokwambulwa kuthina bazalwane. Hayi izokwambulwa le nkazimulo. Komangala abaningi, izokwambulwa kumangala abaningi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Asibuyele ezweni lethu ke sifunda AbaseFilipi. Philip chapter 2 verse 9 kuya ku11. Kufundeka ke kanje. Ngalokho ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezulu kwamagama onke, verse 10, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqe, awabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu uyinkosi, kube inkazimulo kuNkulunkulu uyise. Hayi zonke izilimi zonke, ngisho amazulu kufanele avume athi uJesu Kristu uyinkosi. So siqalile ke thina siyavuma ngoba isivumo sethu lesi akusona isiqubulo. Ngiyafisa ukuthi ke sibuka amaHebheru chapter 1. Siqala ku verse 1 siye ku verse 4. Ngiyafisa ukuthi noma isikhathi sesilimele ngifike kahle ku verse 4. Isihloko sakhona sithi uKristu mkhulu kunezingelosi zonke. Verse 1. uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofeti ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. uNkulunkulu ukhulume ngendlela eziningi endulo. Wakhuluma ngabaprofeti bakhe. Ziningi indlela azisebenzisile ekhuluma. Ngikhumbula ilanga ekhuluma ngembongolo. Yakhuluma imbongolo
umprofeti enze njani nenkani engafuni ukuzwa yakhuluma imbongolo. uNkulunkulu ukhulumile ngendlela eziningi endulo. Uthi uverse 2 ekugcineni kwale mihla ukhulume kuthina ngendodana ayimise ibe indlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. Yabona ke manje usekhuluma ngani? Ngendodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi. Ngale mihla akasakhulumi ngeimbongolo, akasakhulumi ngezinto eziningi, khuluma ngendodana yakhe ayimisile iba indlalifa yakho konke. So mawufuna ukudlalela ifa, indlela iyodwa uJesu Kristu oyinkosi. Mawufuna ukudlalela ifa, ushilo kuJohn 14:6 wathi ngiyindlela neqiniso nokuphila, uthi akekho ozoya kubaba ngaphandle kwami, ayakekho futhi. So mawufuna ukudlalela ifa, ikhona indlalifa ezolaba lelifa ilinikeze lo ethanda ukumnika, ingamniki lo ongakuqualify ukuthi aniwe. Endiyo le ndlalifa esenze lasifanela ifa ngegazi layo. Ngegazi layo wenze lasifanela ifa. Angithi usigezile ngegazi lakhe, wasihlanza ngegazi lakhe, wenze ifa lanjani? Lasifanela. Indlela ke uJesu ayikhenye. Manje mawumelene noJesu Kristu inkosi, umelene nendlela ezulwini, uzoya kanjani ezulwini? Hayi lisebenzise leli gama, uzobona izinto zilunga ekhaya, uzobona kuba hayi ulalela ubufakazi, lalela ubufakazi. Namhlanje umsombuluko obuzofakwa ubufakazi. Mhlawumbe ke ubaba uJalo sobufaka kusasa ngoba ngikuthumela late, angazi. Kodwa nje kugcineni kwakho konke uzobuthola ubufakazi. Uzwe leli gama ukuthi lenzani. Wahlupheka likhona leli gama, wahlupheka libhaliwe ezweni. Cha akusilona lomuntu. Ngeshwa liqhamuke ngomuntu, kodwa akusilona lomuntu. Futhi kahle kahle belembulwa ngoba uNkulunkulu ulambule kuye lo muntu ngomoya wakho ingcwele. Besilokhu silibuka sidlula. Kwaze kwafika isikhathi la uNkulunkulu elembula khona. Uthe esengambulele lona ngalifaka, basizakala abantu emakhoneni onke omhlaba. Khona ngisho ne-English version kaRoma 10:9 basizakala abantu. Manje abantu abafuna abantu basizakale. Abanye bayafakaza bathi abasaye ebhedlela, nezingane azisaya ebhedlela ngenxa leli gama. Yabona ukuthi kuwa uhulumeni, kuwa amakliniki, kuyizinto eziningi. Ngingakubalela izinto eziningi uNkulunkulu azenzile ngibiza leli gama. Kodwa mina kukhona okwami ukuthi ngifakaze. Ake kufakaze abalisebenzisayo uzwe ukuthi bathini. Nawe ubumelene nabalisebenzisayo ngiyakumema, shintsha lisebenzise. Kodwa cela uxolo uqala kuNkulunkulu ngokumelana naye negama. Kuthiwa uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofeti ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Ekugcineni kwale mihla khulume kuthina ngendodana imise ibe indlalifa yakho konke owadala futhi izwe ngayo. Izwe uNkulunkulu ulidale ngale ndodana yakhe. Angithi iwulizwe. Uthini uNkulunkulu? Uthi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Ukhuluma nobani? Ukhuluma nezwi lakhe lingulizwe. Ukhuluma nomoya wakhe ngumoya ongcwele. Mayisedala izinto ezikhona uthi makuvele ukuthi kuvele kuvele. Udala kanjani manje? Udala ngezwi. Udala ngezwi, the word, uJesu Kristu inkosi yethu. Ngakho-ke kugcineni kwale mihla ukhulume kuthina ngendodana ayimise ibe indlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. Izwe lidalwe ngoJesu, indodana yakhe ayimisileyo. Kodwa bangcwele, masilithande leli gama, linamandla leli gama. Libhalwe ngamagama amakhulu, capital letters, lapha kuFilipi chapter 2:11. uJesu Kristu inkosi. Isivumo sazo zonke izilimi, all the languages shall confess that Jesus Christ is Lord, and the glory will be unto the Father. Kodwa bazalwane, udumo luya kuNkulunkulu ezulwini.
mhlamba ke ngimela ngenxa yesikhathi. Ukuvuma kwenkosi sizoqhubeka size siqede indaba noma umkhosi sesiphumile kuwona, ngoba kufanele siyibuke le ndaba ingukuphila kwethu, ingunaphakade lethu, ingukuvuswa kwethu emathuneni esono. Leli gama uJesu Kristu inkosi. Masikhuleke siguqe. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga uthando sithande ngalo. Siyabonga ngaleli gama elinikeziwe ebantwini. Alikho elinye phansi kwezulu esisindiswa ngalo, uJesu Kristu oyinkosi yethu. Busisa ilona loyo lalela. Basize abantwana bakho balayelane, batshelane inkosi ngo-YouTube. Ngobulula yena kunabakuthola kunzima ukungena ekhaya lezwi. Siyabonga ngoJesu Kristu inkosi ephilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Ngiyacela nje ukugcizelela, ake silike ipage. Ukulike ipage ucindezela lesa sithupha esimile. Number 2, subscribe button bazalwane, subscribe button. Tshelana abantu ukuthi likhona ekhaya lezwi. Tshelana abantu ukuthi siyatholakala ku-YouTube. Bangene, ngoba bangathanda ukubhilonga egroupini, abazivakashele ku-YouTube, bafe balalela inkonzo bese beyasubscribe ukuze bakwazi ukuzithola inkonzo zasekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Bazalwana akakalungi, ngiyacela ake subscribe. Ungangizwe ukuthi ngithini, buza abazukulu bakho, buza abanye, bakulekelela usubscribe. Ngena lapha ku-YouTube, subscribe, mema abantu basubscribe, bangene bande. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Babonise abantu ovalelisayo. Ngiyabonga.